Umfoka Biyela. Umfoka Biyela, ungayiyeki le nto ngane yakwethu. Uchuma kamnandi. Uyachazana. Uchuma kamnandi unesiphiwo uklini nje awuyanga nonyoko. Unyoko owayethi uma eyotheza ekubelethile bese ekushiya kude. Mase eyikhulula. Ulibele lamathenanja anya nonina anesidina. Wena nje uyathandeka. Into yakhe iclean uchuma kamnandi. Oqhamuka abantu begxeke amasimba ngoba bona bengena attention. Into yakhe iyachazana nje. Awubona nje oxhaphaza loya baba omqhuphisa inqola lapha. Lapha kuyabona ukuthi lapha uyidlalela kamnandi kodwa abantu abangasile bazothi awuhloniphi ngoba they want something to say. Befuna ukubona abantu abangahloniphi abayijele.